Le i18 and above igama lohlelo kanti i-channel i18 and above media la ziyakhala nje bakuthiwa 18 and above nje kusho ukuthi umuntu ekumele asibukele umuntu leminyaka yo18 kuyaphezulu ngoba ma uyingane inkosi kuyoba nenkinga ekhaya. Ningi inkinga ezizoba khona ezilwaneni zasegcekeni nje ekhaya ngoba phela awukabi nawo umuntu ohlekisana naye. Sawubona sister sakubikelela. Sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Alright, wena ubani igama lakho? Igama lami nguNtombi Ngwajaca. Okay. Sinibonile la ninocele sekuwena ke manje. Alone. Uzosixoxela ucele kade kwasesixoxela indaba. Nginembuzo la ngifisa ukukubuza wena wona nje uwedwa. Okay. Kuyakwenzeke umfana engakazaza kushela. Umazi kwangimazi uzihambele edolobheni nje. Uyibonele nje isiqethevu sensizwa laphana bese uyasho ngenhliziyo ukuthi hawu bakithi ngake inkonkoshele nje imakwabo noma kubi kanye ngaphandle kokuthi siyathandana noma ngaphandle kokuthi senzana. Kodwa sibe nomzuliswano nje. Into eyenzakalayo. Kwenzeka kanjani? Cabanga ukuthi nje oqala mhlawumbe mumbuka nje umuntu. Mhlawumbe kube khona into eyenzakalayo kuwena. Mhlawumbe ngazi noma ngathi uhlangana nawo amagazi noma nibukene noma ubuko uwena. Cabanga ukuthi mhlawumbe manibukene. Kodwa noma mhlawumbe umbuka wena engakubukanga kusho ukuthi hayi man hayi engathi nganomdlalo. Kuphelele lapho futhi. Kuphele lapho yini enyozoyenza? Ingaphindi ibonana igcinane lapho. Ingaphindi ibonana. Qala nje just nje. Mfethu sazoba nenkinga la. Bantwini wesimama nisazi manibheka abantu nibe nalowo muzi. Angijaji phela siyibantu siphile emhlabeni. Yabo akukho ukujaja nasebafane namsho kuyenzeka. Akwenzeka. Okunye futhi engifisa ukwazi. Ngifisa ukwazi ukuthi khona abantu abahleze bekhuluma ngento eziningi ezihlukahlukene umuntu athi hayi ngizomenzani lo mina nepipi elincane kangaka. Ngizomenzani nje umuntu enepipi elincane athi omunye elikhulu ukuthi kahle kahle lento yokuthi likhulu noma lincane awungichazele ngayo iyona esebenzayo noma mhlambe indlela umuntu enza ngayo. Ngokubona kwami ayisebenzi lonto. Ayisebenzi. Angiboni ukuthi iyasebenza ngoba ungafuna ilo ipipi elikhulu. Ngafuna ipipi elincane mina ngokwami ngicabanga ukuthi mawujabulile kulondawo ngisho kuthiwa ipipi elincane okubalekile nje ukuthi ujabule ngoba manje uzoxoshisa elikhulu thothi awujabulanga kulondawo. So ulitholile ke phela nalike likhulu awujabulile. Thothi la khona elincane ujabulile. Ukujabula ndlelani mhlawumbe Ntombo ngoba mina ngifuna sigxile kakhulu ekwanelisekeni ngokocansi. Ngiyakubona mhlawumbe ukujabula ukuthi umuntu uma unayo kuba mnandi uyabo but ukujabula ngokocansi ngabe elincane alikufikisi yini mhlawumbe noma awufiki indawo osuke kumele ufike khona njengomuntu wesifazane njengokuthi mhlawumbe uchame ngoba naku lo nelincane lo nelikhulu mhlawumbe ushesha chamisane noma uchamisana kaningi ngoba likhulu khona mhlawumbe into kanjalo. Ukuthi ukuchama kukodwa ukuthi likhulu lincane akwenza umehluko uma ukuthi nje uyachama wanele iloko ekubalekile. Mhlawumbe njoba nje sikhuluma ngelincane nelikhulu elincane mhlawumbe angazi ungasho ukuthi mhlawumbe khona la elingafiki khona mhlawumbe leli likhulu elifika khona mhlawumbe lapho kulo ndawo ekufika khona leli likhulu ubumnandi bukhona mhlawumbe noma angikhulu ukuthi sabantu indlela zokujabula azifani. Ayifani. Ukuthola ukuthi ukhona owanelisile ona leli lincane abe right futhi. Omunye athi hayi yena ufuna elikhulu. Kufana nezindlela zokwenza athi omunye yena uthanda ukuthi ngathi ngaba rough. Omunye athi hayi uthanda ngathi umuntu angarelaxa nje. Ngarelaxa ngajahwa yabo. Iyona ndlela emfikisa kuvutha ondaba yakhe le. Ukuthi yabo makushawa kahle nje ngizoze ngifike kuvutha ondaba lami ngibe right. Omunye athi hayi makushawa kahle mina angifiki kuvutha ondaba. Engathi ngasheshwa yabo. Yabo ngiyake into kanjalo. Kodwa ukuthi nje sesingahlukanisa
kancane kanjani kanjani. Haya Okay. okubalekile ukuthi mina angifike kuvutha undaba. Abanye besifazane bake bakhale ngokuthi uma ngabe selilikhulu kakhulu futhi liyabalimaza. Uma ngabe lincane futhi abanye banoyikhalo zabo abanazo yabona. Ngabe bakhona nabesimame mhlambe okubezwe bencoma noma betusa ukubaleka kokubalukhulu kwepipi. Akujwayelekile ukuthi nginconywe ukuba kukhulu kwalo. Into ejwayelekile nje ukuthi umuntu athi kungizwisa kanjani mina ubumnandi. Okusho ukuthi vele isikhathi esikhulu sinakusho nje ukuthi ayelikhulu libhlungu ugcine sengasenjoke sowuzwa libhlungu like uqilazeka. So into ebalekile ukuthi ngizwe ubumnandi nami ngizizwe lento ngizizwa kuyona ngiba right. Kodwa khona kunomnyusisi la sisebenza nabathu nobantu wake wathi ubumnandi bese sibumnandi kakhulu mabunobhlungu. Ubumnandi bese sibumnandi kakhulu mabunobhlungu. Ubhlungu obuyamba nobumnandi. Futhi ngambeka kulaba bathi bathanda kube rough. Bathanda lobubhlungu obunobumnandi. Abafuna ubumnandi nje. Kushuthi nje esho nje ukuthi uthanda ubhlungu shuthi ilaba bashuthi engathi ngingasheshwa yabo nje. Kunento esike siyibuke la masibukela bomaphone uthola ukuthi mawubukela iphone kwenziwe suke isiqethevu leso sensizwa sisuka sibe sivathela izinqa zantombazane. Kubumnandi lo buyano obuziwa intombazane ukushawa lezi siyazinqa noma mhlambe nje ke kusuke sekwenziwa nje ukuthayisela kulento esuke yenziwa. Le nto ngiyazi mina uthi chaza ukuthini. Akho ubumnandi mhlambe enimzwa uma sekwenzeka. Mina nje ngibe neqiniso ngiyazi le nto. Futhi kahle kusuke sewuziqhashazela uthi angiyazi mina vele ngoba sila ziyakhala awuzimbonye manje. Ngimshaye kancane kuze ukuthi uzothini. Awuyazi yenzelani kahle kahle. Ubumnandi bayo kazi ubuzwe. Angazi ngihlangana futhi nayo. Akwazi uhlangane futhi nayo. Mhlawumbe ngiyafisa ngihlangane naye. Ukuthi ungambuza mhlawumbe ukuthi manje kusuke sekwenze njani? Kufanele ngibuze ukuthi kwenzelani. Ungiphelani manje? Mhlawumbe noma ngibuze sekuqediwe bongenzelani. Kuningi khona kuningi. Okunye futhi bengifisa ukwazi ukuthi naku ke njengamanje ke usemjolweni ke nensizwa thizeni ni happy ngayo yonke indlela but njengoba ni happy ngayo yonke indlela khona ni happy kanjalo uyathola futhi ukuthi khona omunye umuntu futhi naye happy kanjalo ngayo lensizwa. Inzima ke le into ejwayelekile ukwenzeka. Ensizwa iba inkinga iyabangwa phela lo nsizwa. Uyaphuma noma uyaqhubeka uhlale kuyenzeka uhlaliswe ubumnandi bokuthi hey lo muntu lo senza kahle kabi masenza naye. Vele. Kuyenzeka uhlaliswe yiloko nje. Kuyenzeka uhlaliswe uthothi nje vele ayikho nento ethena kwenzela yona nje. Sothi akufonele enzini kodwa nje makwenzile yadibana. Mayike nje kuba right uyahlala. Uhlale wazi kahle ukuthi ayikho nje into engihlalele lapha yana kodwa nje mani lapha ya ngiba right. Ukuthi kuyiqiniso. Kona unaka ukuthi angithandwa ke la noma ngijoli la kodwa ngoba kunalento nginalento engifike nganele. Ngicathi kubalekile ukuthi uhlale. Uhloniphe futhi. Yebo. Khona ebhede njalo. Hawu. Uthi ntombo. Uzohlala. Ngocansi nje mbe. Uzohlala into ozoyenza. Okusho ukuthi lento endikhulunywa ucela ukuthi umjolo ngocansi iqiniso. Ayingasho ukuthi uyiqiniso ngoba ngeke phela uhlale into wazi kahle ukuthi vele ayenzeki. Because nalo ucansi lalo liyingxenye yothando. Ngeke nithandane ningalenza ucansi. Lokho nje ngisise sikuphike. Kunontombazane yazi intombi kunontombazane esakhuluma naye ngagcina ngingasamthathi serious. Uyangifonela nje kulinye leinhlelo kunuluhlelo engilenzayo noma igama lami lingaveli la ngiyazi abantu abangazi abantu ukuthi ngubani. Okay ithi le ntombazane kunomfo eyathandana naye ifuna ukumbophisa
ngithi mina ufuna ukumbophiselana ithi sathandana naye kwaphela 6 months ngimtshela ukuthi angifuni ukulala nomuntu wesilisa but wayengisiza ngemali yakhe eziningi izinto awayengenzela zona engirentela lo 6 months shuthi maso waphela lo 6 months ngenyanga ye7 wagcina engifosile salala ngenkani ifuna ukumbophisa ngibuza ukuthi mina u7 months alenzi lutho nenhlobo ithi yona hayi sasingenzi lutho imina wayenqaba yena wayefuna Shems wayexhaphazeka ke lo uyabo sengaze xhaphazeka isikhathi esingaka ke naye akaboni ke uyayikhipha imali wenza yonke into umfana but intombazane iyamgaba shuthi wayeyithanda noma wefuna ukudelisa inhliziyo kuyenzeka yini khona into engiyibuke wentombo kuyenzeka yini uthola ukuthi thina sesifela amacala abanye abantu enithandane nabo kuyenzeka ake ngithi nje ngiyafika ngiyakushela uhetho umfana uphume inkingeni nomfana nje eziningi sengiyashela mina ngiyawafela amacala lo mfana uzowafela ngoba oqala mawufika uzobheka ukuthi uyayenza ini le yanto ekade yenza thola ukuthi awunako mhlawumbe uthi awukakayenzi kodwa vele sengifuna ukuphusha ukuthi uzoyenza yini uthi mina sengikuphushela uthi yenze kade ungekho kuyona yabo masuyenza ithi bayafana abafana uyabo emqondweni sesinako nokuthi nje abafana abasithani badlala ngathi kanti yini ile yanto engisuke nayo lapha ya ngivele ngifika la ngikabi right ilento ebaluleke ukuthi mawusuke ebudlelaneni kade ube engathi ungakuhlala kancane uphole uzithole uzwe nje ukuthi hayi ke manje naye lo muntu angisamdinelwe ngiright naye futhi angimzondi athi ungamova on kahleke lapha okay ake ngithi nakho kuyenzeka bowuthandana nalowo muntu nahlukana naye so uqalile ubudlelwano obusha uhilanga mawubheka mangakanani amathuba ukuthi busheshe buphele lobo budlelwane lobo busha ungahilanga imaningi kakhulu mhlawumbe ke siqayela ihileni senzele ukuthi umbukela iunderstand lento bothandana nomuntu akuphatha kabuhlungu esidi isikhathi sekumele uqale phansi manje uthola ubudlelwano obusha masikhuluma ngokuhila sikhuluma ukuthi enzani ngaphambi kokuthi uthole umunye umuntu mhlambe masikhuluma ngokuhila khuluma ukuthi nje oqala xola ukuthi ukwenzeni ngaphandle komuntu wesilisa empilweni yakho uwedwa ungathandani namuntu awusathandani hlala awujahendawo beyikhona isheli zikushela uthandana naye but mazime kancane manje usadila nawe hlala nje ungathandani uphole ube right umkhohlwe nawe uzikhohlwe futhi ke yabo once wangamzonda sophumile kena because enye into thothi abantu bayazondana umzondelana umuntu ongasathandani naye supholile waphuma kuyena uyazi kunabantu besifazana osimothi kena nabo bakublock ngisho ukublock efonini lokho ungakwenza because ufuna ukuphuma kuyena uphole uyona ndlela yokukhipha leyo because ngeke ngiyigcina inamba yakho sengazi ukuthi ngifuna ukuphuma kuwena kanti lento yokuhlukana sosekuxatshena ikabili indaba yokuhlukana yabo mase kuthi mhlambe ngiyakuthola esenzweni awusiphiki futhi ukhombisa ukuthi awunendaba noma ngiyakushiya sixabene lapho ayikho into engayihleka nawe lapho ngoba angincengi awuncengi futhi ukhombisa ukuthi awunendaba nami nanokuthi because vela usenandaba nami mina esengifona imina esengikunaka kona kuyakhombisa izinsolo uthi hayi ubhuti akasekho right intombo ibaluleka kangakanani emntwini esifazana lento yomncengwa uyibaluleka kakhulu baluleka kakhulu uncengelwa makutheni cha hayi lento yokuncenga yenzeka nemhlawumbe ngoba amantombazana amaningi ayenza lonto umuntu eyisusela into nje ukuthi ufuna ukuncengwa why fana ungincenge nje ukhombisa ukuthi uyangithanda phela angithi ngiyangithaza ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda si right is happy maye so uyisuselana into ukuthi ufuna loncengwe kwenze njani angicabanga ukuthi kukuthina into ekunina ngisathanda nje ukuncengwa khonjiswe uyajabula ke wena la uyajabula po ba right bafethu ke hayi ke ujabulela nje ukuthi kuthiwa awukahle ngiyacela wena ke lapho uyazizwa ke yo
sazosebenza indaba. ukuthi kunendaba Yeah. otherwise mase wenze lonto bese veke relaxele Hayi fana ubhekisise kahle. ngiyakuthanda yonke into right kodwa phela manje ngizongincengela ilutho Fana uncinge. just Nje. yo qawa sazosebenza labafethu sazosebenza kusekuningi no ake siyibambe la ntombo wanamhlanje but ngiyafisa ukuthi masiphinde sibuya futhi ngiyafisa sikhulume size siyofika ekubhekeni umuntu okuzalisayo ukuthi yini lesibhekayo emntwini mhlawumbe njengentombazana usuke ubukene kulomuntu uzogcina ukhulelwe mawukuthi awukhulelwa ngephutha phela abanye abantu abakhulelwa ngephutha iyakhiwa nje ingane ebukhoma kwaziyo ukuthi ayisakho ingane la yabo noma amaphutha esiwenzayo ke ilawo ukucelana singashadene sicelana izingane nawo kwezinye zezinto ezimaflop but ke sifuna ukukhuluma size singene nasekondleni ingane futhi ngifuna le sikhuluma khona noCele la le ndaba zokondliwa kweingane nani ukuthi umzalisa kanjani umuntu bese ingane yakho ungayona because umzalisile phela seyikhona ingane yaphila abanye bathi angeke mina ngize ngiyondla ingane yomuntu ungasathandani naye ekabani lengane so ikhuluma lonto ngelinye ilanga kama lohlelo ethi 18 and above kanti igama le TV 18 and above media entombo ngifisa ubatshele la ukuthi abasubscribe phela labantu Sacela ni subscribe and like ipage lethu. Siyabonga kakhulu. Danko